Labantu njengoba si-gangsterism namawada ama-gangsterism. Amawada waziwani ngokwabo nawo. Ayikhondla nawo, amakampi nawo. Kunamawada aphakamisela ama-Big Five. Kunamawada aphakamisela ama-Air Force, kunamawada. Uthola iwada lukusho vele isi-26 or isi-28 or isi-Big Five or isi-Air Force. Namawada nawo ayi-gangsterism ngowabo. So, ebuwadeni kunezinye bathi ama-EST. Lezo-ke zamba mazamba la khala ama-chain. Lezi mazamba khala chiki. Azizokudasta. Lezi azangidasta kwaphuma 2 yamazipho. Kuthi kanjani angazi. Ukubiya kwami eStoffberg. Angisabuyiselwa kuphi? eModapi. Ngifika eModapi bangisa emaselini eBinoni. Ngayohlaliswa lapha 2 days. Kuthi kune draft ezophuma eModapi. Mele indlula izothatha mina ingithumela laphi manje Baviana Sport. So ukufika le eBaviana Sport. Man safika e-reception akhona. Masifika e-reception akhona umadala nyana man upota isigcoko man yabo. Bamba umchanyelo ungibhekile. Uyambona ukuthi lo muntu ufunda ngami lo. Uyashuda ngasitholela ubaby. Ugeleza ngami man ufunda like lo ngiyomshela. Phela ejele uyashelwa. Yeah, ejele uyashelwa indoda ushelwe straight. Njengokuthi ushela ucherry la ngaphandle. Uyashela. Uyambona ukuthi lo man uyangicabangela ukuthi lo mele ube umuntu wami lo. Yabo uyalibona useseyitsaptsap umfana right ngizokukhulisela yena. Labo madala abasejele laba babulawa iBP makuzomthola beka ikhotli la endlebeni. Kodwa khona ingahlala 5 days makalo uyisusa makalala. Makavuke ekseni uhla uchama le intwana lezi ezincane. Chama le intwana utena ubhemi ikhotli. Maka makufika eselini angeke ayilayite. Uzopha le intwana le ikhotli ukuthi ibheme yena light iBP. Uyayibona lento le. Lo madala lo hayi wabeke kanje amakhotla ethu ubamba umchanyelo kanje akabanyazi ungibheke kanje. Mawulonga imbheki lokhu uyasmayela. Ngithi lo akangazi. Basibale basipha ama-prison condition. Angisho i-prison inama-condition wayo. Tshela kanje ukuthi uzibani bazibani bazoye section bani, uzibani nozibani section bani. Maximum angisho yahluka kunama-section A, B, C. All right. Kuthiwe wena uya ethi shuthi lezivele esigcina amakhanda. So mina lapho ke mangifika lapho hayi nawo lo madala hayi uyasichanyelisa. Uyafika eminyango ukhuluma lenye time iBig Five ithama la khona. Ukhuluma lenye time bayakhuluma. Angimangele man lo qeda ukufika bayamfuna la eminyango. Ngalendlela ukuthi wabona ukuthi amawada nabo anezinye ingqondo. Le thema lele ngikhuluma ngalo ukuthi since lingibhekile likhulume neprison wanda ngazi banikaneni bavule esayilini and akahlali kule cell bengihlala ngifike lokulo angena shuthi uthini yena sekakhulume ngengqondo yakhe aqeda ukuthi angahla mina uthe ngasangena ngamtshela ukuthi ebheka laba bangibhekile mina la wathuka from lapho baba khona beku 28 uthi bheka la mina ngibhekile ngeAir Force la ejele. Leyo zangayo izosicabanisa ngizokukhafula kabuhlungu. Abone ngathi ngiyadlala ngishaya ikhanda. Azange yena le ngishaya ikhanda. Bengihlala vele mina ama-toothbrush wami wahlala loliwe. Benginabo ma-4 ama-toothbrush wahlala loliwe. Plus futhi uma bakuthatha laba kusakwelinye ijele phela wazi ukuthi uhlangana nani. Uyohlangana nontanga bakho lo wena usitshela ukuthi yazi nami mina ngiyakwazi uhlangana nabo abagwaza nayo abanye. Mabayibona bayezoyithatha. So bengihlezi ngiwachafile. Hayi mshaya nga 2 holes le time. Kula ke itimela zithi seku 2018 neraf 3. And ngicela ukufika ngina 2 days ngifikile. Yabona ukuthi masezithi mabathi bayangifuna enombolweni bayangifuna hayi. Sitoko sami ngiskena sonke. Mabathi bathi ngigunyaziwe ababona ukuthi hayi lo baba usuke lo munye umuntu oho. Eselini amadoda amnyama bekuyinye intwana eyi1 intwana nabe ngeke iziyenze next. Enye intwana yasePitori bebuya eManskral. And yona bengingasi 28 straight bekuyiRAF 4. Ama-RAF 4 nama-28 akisho into eyi1. BekuyiRAF 4. Ithethi yaphakame yabona ukuthi azini. Thina abantu esiphuma ngapha la kumaJoburg basibiza bosiphuma Jozi kulamajele ngapha. Bona udalo siphuma Jozi hayi. Uyayibanga. Ayayibanga. Makazogwaza igunya lami mina ngeyini. Wahlala ngithambe kanjalo ukusuka ngina 2 days bekuthi makhulu ukuthi